sivukile ngokuba oh masigcine isaba ngiyababingelela abangcwele egameni loNyazi amen. Bantwana bakaNkulunkulu, nami ngomncane okade emenyiwe enkonzweni yesabatha eledlule eLindantonga. Ngizogiya nje ngamabili amathathu nami ngishiyela abanye ngoba into yasezulwini ilikhuni. Indaba zasemhlabeni ke zimnandi sikwazi ukuyikhuluma kalula kodwa mase kufika ezulwini kuba likhulu kakhulu. uNkulunkulu besiphambi kwakhe ke kuleli sabatha esibuya kulo la izolo. uNkulunkulu ukhuluma ngezulu asilungiselela lona. Mekhuluma ngezulu uthi asilungise inhliziyo zethu ngoba uthi kumele sibe nothando. Ukhuluma ngothando ke kimi nawe nakomunye ukuthi masibe nothando ngoba la kuyiwa khona kusetshenzwa ngothando. Uphinda ukhuluma ngesikhiye. Uthi isikhiye sibaluleke kakhulu ngoba isikhiye senza umsebenzi omibili. Siyavula futhi siphinde sivale. Uthi masiqapheleke thina njengabantwana abasebenzela izulu ukuthi ikhiye zethu noma masizisebenzisa asingasebenziseli ukuvala kodwa mazivule ngoba la kuyiwa khona uphatha isikhiya akekho phathela omunye. Bantwana bakaNkulunkulu angizokunweba kade umsebenzi kaNkulunkulu mude kakhulu. Mina ngibeka lelo nje lilodwa uNkulunkulu angiphe lona amaningi uNkulunkulu useyobapha abanye bazolandela inkosi ibusise nikuzwile amen. Yo amba ngingedwa awe sikotini uphakama nokuyikhetha inkosi enkulu yasebuhleni mama Nazaretha. Uphakama nokubingelela abayingcwele bakaJehova wasebuhleni mama Nazaretha. Mama Nazaretha bengingomunye obekhona eLinda. Simbonele uNkulunkulu mama Nazaretha uyaphila. Sizwile nenkulumo beyikhuluma lapha besho khona athi akazi ukuthi abantu baleya ndawo baya yini ukuyobonga lo Musa owabehlelayo ngoba uShembe akazizelanga eLinda kodwa uShembe walandwa isilo ngaleso sikhathi esasikhona esathi masise ekuphakameni isilo wakukhona ishosha sasingakwazi ukuhamba sithi uma sihamba sishishiliza phansi bese kuqubuka izintuli. Wayesekhuluma wasezulwini ngaleso sikhathi wathi sukuma uhambe uthela isilo ngezintuli. Wase kuba yikusukuma kwaso isishosha isilo ngaleso sikhathi sasesibona ukuthi lo udokotela
Sasesibuyela emuva safike sathumela sathi sicela ukuyocelelwa nodokotela. Uthi-ke uNkulunkulu angazi ukuthi naye anokoyibonga lenhlanhla eyanehlelayo nina abantu bakulelizwe. Wayesephinde ekhuluma ngesikhiye ukuthi isikhiye sisebenza imisebenzi emibili khona ukuthi usithole kanti siyovala uphinde usithole kanti siyovula. Angazi maNazaretha ukuthi singenza kanjani uNkulunkulu asihawukele singasimukeli isikhiye esivalayo. Kodwa sengathi uNkulunkulu angasihawukela asitholise isikhiye esivulayo. Inkosi busiseni isizulu. Abantwana benkosi unyazi lwezulu ngaphuza imvula ikafula isigitsitsile ezinye sibe zidle ezinye ncanca ke ephuza kwezinto engaphuzi kwemfishane. Bantwana benkosi kade sihambile sisemzini oyingcwele siselinda saya khona uma liqala isabatha umntwana onibingelelayo umntwana omncane nami sengisuka bangisengibona ukuthi obaba bade behambile bayilinda engathi abafuni ukukhuluma uNkulunkulu. Ngithema ngifika elinda kwathi inkonzo ayikho isekhangela esigodlweni uthiwa kusekhangela sasuka saya khona into engayibona lapha uNkulunkulu wayijabulile maNazaretha wayijabulile ubaba ejabuliswa into enkulu ukuthi uzoyobhabhadisa isilo sakwaZulu inkosi ithole indlula mitha kwaZulu wayijabulile ukubetha uShembehla simphatha kahle kanjena ahlala ijabule kanjena ngabe senza into enkulu emhlabeni. Indlela ayijabule ngakhona ubaba ngaze ngabona ukuthi ubaba ujabulile uthandile ukwenza umsebenzi omkhulu wasezweni wobhabhadisa isilo. Bantwana benkosi into enzeka lapha uthi umfundisi umculo wayekhona ephethe inkonzo ekseni ngoba uthi thina into eyishathe manje uthi thina sikhodla uthando lokuqala ngabe sisenalo nthi uthi uthando lokuqala lona sililahlayo siyalahla uthando lokuqala bese sijaha ezinye izinto esingayizele silahla uthando lokuqala sijaha izinto esingayizele kuleli bandla. Kuthe mayesethu baba abantwana bakhe khona bamphoxayo kwathi isilo size sobona inkosi uThingo yazi ngalesi sikhathi ngangathanda ukukhola kusayinkosi uThingo bengincenga ngoba baseNkumalanga ngoba bonke babekhona eGoli babethi mabeza lapha babejabule bonke abantu kuthi uZuthingo eGoli ngibhala incwadi ithi Almales endidamati stradele say flow mareka nihloni mara kusinda imesi ngiyabathola labantu laba abanaye uthi uShemba vula amasango ethi abantu abeze bazomdumisa ufika wena umesangweni uthi abantu abahambe bengenzi kuShembe kodwa uShembe avula amasango uthi wozani nizongikhonza mina ngimukela bonke abantu abeze bazongikhonza abantu wena bese uvala amasango uthi abahambe bengenzi kuShembe. Uthe umfundisi ubuthelelezo bephethe inkonzo ekseni elinda uthi ngibona mina ngimncane laba abuthwa ayikhona isikhathi kaBhombela uthi kodwa ubaba wakhe waba ngumshumayeli uthi ayikhona wayemncane uthi wambona uBhombela uthi mina ngimncane namanje ngimncane uthi ngoba ungibona njena oza kwethi basebengitshela ukuthi ngiyacela baba asibuye ngapha thina ngoba sikule izinga esikulo ngicela sibuye ngapha uthi mina angakabi nayo indawo ngabe wena usunayo indawo esontweni ngoba washo laba umfundisi impatho mina nginayo indawo
wena unayo indawo esontweni. Mhlawumbe mina bangikhuluma nje lapha vele mina nginayo ngoba ngiyazazi ngumntwana omncane ozala izolo eyami indawo ilapha nguDomethe uthi mangena abantu abakhulu bafike banyatheleka imingenyawo bakhupukele phambili ngoba mina ngumntwana omncane ngiDomethe nje into engenalutho engenamsebenzi walutho ngiyakwamukela lokho kodwa wathi lo baba mina ngathi makusho umuntu omdala kangaka ubaba omdala kangaka thina mncane uwanayo indawo esontweni kwenzakalani. Uzocela ukuthi sifunde nencwadi oba yisabatha vele. Asifunde nje incwadi baxolisa. Ngasifunde incwadi yabaRome Rome 11 verse 18. Ngoba nazela funa sizehlise masikulokhu kukhona siyithande lento yethu yasezulwini. Lento lena uShembe wathi uma ekhuluma uthi wathi bavimba umntokombane ezobona uthingo inkosi uthingo sifudumele wathi uyafika bafika bamvimba wayithola isekhokha. Cela ungifundele baba uma usitholi. Owazikhukhumeze phezulu kwamagatsha. Ungalokothi uzikhukhumeze ngaphezulu kwamagatsha. Noma uzikhukhumeza asuwe othwele impande. Kodwa baso inkosi kubusisa ikhulise baba. Akusuwena othwele impande, kodwa impande yona ethwele ihlahla. Ihlahla kumelanga sikhukhumeze ngaphezulu kwamagatsha. Washo ngathi yabona lo baba uyalazi iBhayibheli. Uma yena ethe mdala emkade abakhona emhlabeni wathi mina ngimncane kodwa into anginayo indawo esontweni. Wathi makuthiwa siye ngapha ngishona ngapha ngiyazehlisa wathi angifuni ukuthi ngibe mkhulu ngasho ukuthi baba hayi uyawazi umsebenzi wasezulwini. Bantwana benkosi uthe uma besethi ngahamba ngakhokha uthi babebulala ubuhlobo obukhona uthi yabona basingamaNazaretha nje uthi babulala ubuhlobo obukhona obaba uphakathi kwesilo sakwaZulu noShembe uthi uthema isuka inkosi kusuka inkashana enkulu kaMlenze ephuza umlaza ngamevisi ephula mthindlu ngowantu uzokufeka usiba kusenkundleni oshuntulu ongathintayo ithi mayisuka iyofika phezulu entabeni enhlangakazi uthi nomuntu ophilisa ngezwi yafike yamthola yathola lo baba lona uthi asuka ishohla sasukuma uthi sabasebebona ukuthi hawu thina boShembe kanti nathi ngoba siba kanje nakhona osethathiwa kwaShembe kwathi uyongena ebukhosini wabulela into enkulu kangaka. Umuntu wasebukhosini esebonile ukuthi athathe kwaShembe uthi khona abanye abazalwa uAntuzondi abakhona ugogo uZondi abakhona lapha kodwa abantu bayibulala leyo nto leyo. Uthi eseyokhokha esokhokhela abantu bakubo ngoba mase uthi bavinjwa ngomuntu nje oyifanela nami nawe ozela ukuzokhona. Bantwana benkosi cela ukuzehlisa ngibe mncane khathi zonke inkosi ayibusise izilalo. Mama ababili nenhlalisuthi embili kodwa ngibona nakho akasekho omunye umama ophakamayo kanti umthetho awuvumi ukuthi kuphela isikhathi uma inkonzo isiphakiwe ukuthi awuqhubeke umsebenzi kaNkulunkulu bese kuba khona isikhala esikhona ngoba kuthiwa basezulwini abakwemukeli lokho. Amen. Inkosana noma indlalisuthi yakwaHlongwane ethempelini esandleni eMtubatuba kodwa ke ngokokuhlala kade ngihlala lapha eGoli niyangazi ngisabatha khona lapha ekhaya. Amen. Ihlabelelo 228 ngekhumbule Bye.
bantwana benkosi kuthiwa sikhulume ngendaba kaShembe, sikhulume ngendaba abantu abangasekho. Sebekhulumile abenkosi akade besemzini waseLinda, nami bengikhona. Ngizothanda ke ukwehluka kancane kobe kukhulunywa eLinda. Bantwana benkosi, njengoba silapha singamaNazaretha, thina sonke sibizelwe umsebenzi onzima, sibizelwe umsebenzi wokuthetha amacala okhokho bethu. Sonke njengoba silapha, akekho noyedwa ongaphandle kwaleyo nkulumo. Uthi kuNkulunkulu esimkhonzayo asihambe siyolungisa imsamo yethu, ngoba ezulwini uNkulunkulu yazikhipha izibusiso ukuthi zize kithi noma sinikela, bese lezo zinto zingafiki kithi kube sengathithi uNkulunkulu akawuzwanga umthandazo wakho, kanti uNkulunkulu uzwile. Inkinga ilapho wena ophuma khona, ngoba kunezinto okufanele kuqalwe kizo, ngoba abantu bakini baUNkulunkulu wakho wokuqala. Njengoba silapha ke sibizelwe ukuthi asikulungise lokho ukuze silunge phambi kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ekhuluma isiqu sesibili sathi, sengizobadedela manje ngoba anizwa nina, nijike ningabe nisaya ukuyobenzela izinto ababekhona ngaleso sikhathi, kodwa angicabanga ukuthi babazi ukuthi bathini, bavuma bathi amen. Kwaba-ke ukungena kosizi emzini yamaNazaretha. Wathi kodwa ngiyadabuka ngoba ulimi labo anilwazi ukuthi bakhuluma kanjani. Kuyiqiniso elingenakuphikwa ukuthi izinto eziningi ezingalungile ezisehlelayo zisuka kubona, ngoba besuke bethi bayakhuluma ukuze thina senze lokhu bona abakufunayo. Abanye bakhuluma ngocelemba, abanye bakhuluma ngokugula, abanye bakhuluma ngeingozi zeyimoto, bakhuluma ngayo yonke indlela abafuna ukuthi bezwakale, bezibonakalise ngayo. Konke lokho njengoba singamakholwa iwona umsebenzi okufanele siwenze, ukuthi njengoba samaNazaretha kumele senzeni emakhaya athina amacala akhona. Mina basho abakithi kumanje nje angisebenzi ngaye kuswayibo, kodwa futhi sebengikhululile ukuthi sengawenza umsebenzi, sengasebenza kwamlungu, sengaqashwa, ngoba umsebenzi wabo sengiwenzile lo akade bengiyekselona, ngoba kade ngikamlungu bebengakwazi ukuthi lento yenzeke, ngoba isineminyaka ngo-19 Phewula into yokhokho bami okwakufanele yenziwe okhokho. Bake bangibuza ukuthi asikubonanga kumdedele, ubungekho ngani? Impendulo yami yathi bengenawo amandla, bengisasebenza ngoJulayi lo esiphuma kuwona. Bathi ubungekho ngani ngoJulayi? Ngoba thina silindile, sabheka kodwa asizange sikubone. Besithi mhlawumbe uzofika, ufike noma uphethe imbuzi uzosinikelela, ikakhulukazi mina ngoba amacala ami maningi. Impendulo yami ithi, hawu ngisanda nginenzela, nganenzela nje nganishayela amathikithi, nganifakela, nganikelela, nganenzela yonke lento eyayenzeke ngokohlelo lwebandla. Uthi yebo wakwenza, kodwa mina amacala amaningi akufikanga ngoba sibaningi kimi. Wathi hamba uthenge imbuzi,
uyonginikelela phambi kwesihlalo sobukhosi basezulwini kwakukhokho wami loyo lapho uShembe ayobe ekhona. Wathi leyo mbuzi iyona eyongeza kulamacala engiyiwo mina ngoba angikaze ngihambe kahle emhlabeni ngisaphila. Angazi ke wena noma bakini babehamba kahle yini. Sinenkolelo engalungile engesilona iqiniso, inkolelo yokuthi abantu abadala basemakhaya babenza kangcono kunathi. Cha, babengenzi kangcono ngoba babe sasithekile. Isho njalo ingoma ithi thina sisasithekile asikakafiki kulelo lizwe lokwenama lapho ungashoni khona ilanga. Ingakho ke thina kumele simele labantu sibalungisele ngoba ngisho sebekholiwe abanye njengoba samaNazaretha akusho ukuthi sesiyongena ezulwini singene sigijima ngenxa yemisebenzi eqondene nje nathi ngqo, singakayibale abantu basemakhaya bangasekho. Uthi umfundisi thizeni ubaba wathi eseparadise wabona abafundisi abadala abakade behamba emhlabeni, wayesekhuluma wathi ngibona umfundi ngeke ngibabale ngeyibongo, wathi ngibona umfundisi usibanibane nosibanibane bedlula lapha phambi kwami. Kusho ukuthi ubaba ubathethelele namhlanje emva kweminyaka eyamashumshumi bahamba emhlabeni. Abantu ke bebesesontweni abangacabanga ukuthi bazonethezeka, akukhona ekunethezekeni kodwa kusendleleni yosizi noma lwenjabulo kodwa ebheke uNkulunkulu futhi. Manje ke ithi ke le ndoda endala ngithi ke awunganenzela ngiyanikelela futhi nasemhlanganweni. Ithi ke le ndoda endala hayi ukube niyazi thina lapho esikhona ngabe ninikela inyanga nenyanga ngoba izinto esasizenza nezinto ezikuthina ziningi kakhulu. Angazi wena njengoba noma mina njengoba ngiphila zincane yini ezami. Khona abanye asebahlala la emadolobheni abangasazi nokuthi emakubo wawuphuma ushone ngaphi. Ngeminyaka ezayo mzukwane bengasekho labatwana abanabo sekuvuka izinto ezithile okufanele ziyolungiswa, ayisazi ingane ukuthi izophuma nje kade bekholwa njalo. Uthi ke ngiyakubona awuthandi noma uyathanda kodwa uyesaba ngoba lemsebenzi mningi okufanele uyenze. Ngithi mina ngiyazi ukuthi mina ngiya istatement esiyafika sase Provident Fund unyaka nonyaka imali engiyophuma nayo incane kakhulu. Angeke ngikwazi ukwenza lento engifuna ukuyenza ukuze ingiphilise. Uthi noma kunjalo incane uyothatha enye uhambe wenze lamacala ethu bese kuthi enye uyokwenza nje noma isitolo bese thina siyolanda abantu sibafake phakathi kuleyo tech shop uthuthuka umsebenzi uyephambili. Uthi kube niyazi thina lapha esikhona noma mengakuboleka ilanga elilodwa angeke ufise lapho osikhona, ngishila ngelilodwa angeke ufise ukuthi lishone ukhona ngoba sisosizini. Akukho mnandi lapho sikhona. Ithi nina nididwa into eyodwa. Nina yebo wena uyasinikelela umnikelo wakho uyafika. Yingakho sikwazi nokuthi sixhumane nawe ngoba umnikelo uyafika kodwa awuwathethi amacala asemndenini. Uthi ke lo muntu omdala amacala ahlukene kabili. Khona amacala asemndenini bese kuba khona amacala omuntu nje. Angazi noma abangcwele bayangizwa yini ukuthi lawo macala ahlukana kanjani. Amacala asemndenini ukuthi wona wena ekhaya awuzange uhloniphe. Mhlawumbe mawunesithembu wawungasayi kwenye indlu noma wahamba washiya umkakho noma wagcoba lapho kwangafanele khona ekhaya noma walahla abatwana bakho noma unkosikazi waganga ekhaya eganile. Ngikhuluma ngalawo macala awasekhaya, akuwona amacala sesontweni athethwe esontweni lawo. Bese kuba khona amacala omuntu yena nje, izeduko lezi ezigcwele nanoma kubani
njengoba nathi siphila. Lawo macala uyawanikelela ushembe akugeze. Uthi ke kodwa mntanami lawa wasekhaya alungiswa ekhaya. Ngiyakuthiphisa ke nawe Nazaretha elihle likaNkulunkulu. Uyangitshela ukuthi ke ngiyohamba ngenze njani, ngizosho ngoba kuthiwe angikhulume ngale ndaba. Wathi angiwabala onke, wawabala yena, yimina ngeke ngize ngiwabala amacala akhe lawo. Uthi njengoba ungibona mina ngafike ngamiswa emndenini ngoba ngisho ngisuka lapho engasuka khona angikaze ngibatshele abazali bami, futhi ngangiphatha izikhwama ezazingalungile phakathi kwekhaya, kanti ngangifohla nemizi yabantu evaliwe. Uthi ke hamba ke uyonginikelela enkosini bese uyabuya uzongigeza ekhaya ngoba ngangcolisa ngishumuzi uqobo ngokuhamba kwami. Uthi ngesikhathi sihamba lapha sasayikhona thina abakithi lapha basuka khona usemsinga, ma uphakathi komsinga neMoyi River, ma uhamba ngomgwaqo oqhamuka kaMaphumulo uya eMoyi River kunamaplaza angapha amangazi noma uGumtree namaPine Tree, kodwa kuleli yazwe ngezwe bethu uGomu kanti thina sithi uGumtree ngapha kwelakithi eMatuba. Ulawo mahlathi ke lawo phakathi nje kweGreat Town neLokhuzana neMoyi River, lo mgwaqo lo yabawaziyo bayawazi abalalwayini wasemsinga. Uthi ke ngesikhathi sisuka asizange sibike, akwaziwa nokuthi abantu bashonaphi. Hamba ke niyokwenza lo msebenzi, nifike nivalelise, nishweleze emanxiweni kulabantu enabashiya esigangeni, bese nibathatha nibuye nabo nizobafaka ekhaya. Kodwa khona lapha engithanda ukukhuluma khona engizofaka khona bonke abantu ukuthi nawe ungakwenza lokho, ngoba abanye ubabona abahlupha nje emasontweni akusibo, kodwa lamakhehla abahamba nawo ayevele ehlupha. Abashumayeli nabakhokheli abahlalisekile ngokuthi uhamba nedlozi elibhedayo, ngabe lugogo noma lubani, aligeziwe alenzelwe lutho. Yebo uyabanikelela, kodwa ekhaya wenzani? Njengoba kuyisabatha namhlanje akhona amakhosikazi noma obaba abahambile baye endlini zabantu abadala, bafike babeka kulezi zindlu ukudla, ngokuthi mebefika abala ekhaya befike kube khona abakutholayo. Bakhona yini abakwenzile lokho? Uma bengakwenzanga kungani bengakwenzanga? Ngoba satshelwa kuleli bandla kwathiwa asokwenza lokho emakhaya. Wena ukwenze ngani? Mina ke ungapheka ngishidokwe, hayi ukuthi uyosebenza izinto eziningi. Idokwe ulifake kobheseni ulibeke endlini zabantu abadala. Wenzelani? Wenzela ukuthi befike la ekhaya bedle. Indoda wathi umphefumulo ungasaphumi, yayisiboniswa uhambo lwayo, yathi mayifika yayisifika emhlambini eyayimningi yezimbuzi nesingqongqo samadoda kubo. Uthi kwase kuthiwa kule ndoda khomba eyakho. Wake wasenzelani wena usaphila emhlabeni? Bathi ofana nawe akangeni lapha. Wathi uthi uyayibuka lemhlambi yezimbuzi akhona eyodwa imbuzi yakayihlaba, kodwa wayesebenza wayenakho. Thina sinenkolelo engalungile yokuthi hayi abasinike phela imali, kodwa wena uyakwazi ukuphila efrijini kwakho khona yonke into oyifunayo, noma ngeke kube yiyo yonke into, kodwa nje uyaphila kahle. Namanje mesingathi asivula isikhaftini sakho sosithola sinenyama, kodwa mekukhulunywa indaba abakini uthi wena hayi abayilethe phela imali. Asinamali thina, icala lelo. Le ndoda yabuyiselwa emhlabeni, ayangabi sakwazi ukufa, kwafanele ukuthi ipha abakubo ukudla, yenzele nje itiye abakubo lilodwa, ngoba njengoba bengali ithina okumele sibatakule sibakhipho lapho bebhajwe khona.
kwathi mayisekwenzakalile lokho iyahamba iyadlula indoda emhlabeni. Sithi salwazi sangaphezweni lakithi esingasekho kunomuntu owaboniswa uhambo kade egula uthi walandela inyamazane yayisingena emgedeni omude ovulekile oyisihosha esikhulu. Uthi lesi sihosha yathi mayihamba phakathi isalwazi kwaqoma mhlawumbe bakhona bakubola ngoba ngeke ngibabone umndeni wakubo wale empangeni. Sithi ke lesalwazi wathi mayefika lapho wayefika ingqongqo ngengqongqo noma amaqoqo ngamaqoqo kuthiwa kwakushunqa kuthiwa kwezinye indawo kwakuwe usizi. Angazi ngoba ngesabatha kuthiwa bayakhululwa bonke ukuthi abakithi noma bakini bathi mebefika kini befike bethole ini ubalungiselele ini. Bathi ke mase ithi ke lesalwazi yaze yafika kwabakubo yathi mayifika kwabakubo yafika kuyicibidi ukubona makade kosiwa ingcuba kade igula kulaba badla ingcuba. Umlilo ungavuthi ngisho ukuvutha into engenalo ngisho usi. Mengikhuluma ngosi ngikhuluma ngephunga lenyama ukuthi inuke kamnandi. Kuthiwa kweminye imizi lapho esiya khona lapho esizodlula khona ufika kunjalo kodwa banomuntu wesilisa abamshiyile emhlabeni ukuthi alungise izinto ezifana nalezo kodwa ubhizi ufuna izihlalo esontweni ufuna ukuba sekomidini. Uzoba yini khona mawususe komidini? Uzokwenzani ekomidini? Ufuna isihlalo sobushumayeli umncane kuyinkosana. Umzwile ubaba ukuthi uthini ngabashumayeli abancane? Ngithiphisa wena njalo. Umzwile yini ubaba ukuthi uyakhala ngabashumayeli abancane? Waze wathi yena ekudabukeni kwakhe wababala nezibongo abashumayeli akhulela ngaphansi kwabo. Wena kodwa uthi hawu sekuvulekile. Engabe kuvuleke kuphi? Ngoba hamba kini uyolungisa amakhehla kini ayengalungile naye namaphutha emhlabeni uzobona kuzoshintsha kancane kancane. Manje ke nanti ke ikhambi mina engikunika lona ngoba ngeke uzuwazi imizamo ngoba okunye usuku ungazi ukuthi uzoqalaphi ugcinephi. Kodwa abantu ake behambe beye emakhaya behlangane nezalukwazi ezindala behlangane namakhehla beyeke ukuzocinanisa abashumayeli emasontweni. Hawu naze nahlupheka bagcotshwa. Kuhle ngoba angigayi nenxaso ukuthi mhlawumbe hawu usho kanjena mhlawumbe angihlali nakuleli izwe njengamanje. Angazi uzothi ngigaya ini. Abahlalisekile inhlalisuthi ehamba nabantu abangageziwe kodwa bekholwa. Yebo usunikelile ekhaya ubagezile yini? Ake nihlanganeke nginika nandi ikhambi mahala hala. Noma umama uhlangana nezingane zakho umkhokhela kanandawo akasazi nokuthi uzothuma bani kumakhosikazi ngoba wayithuma leyo nkosikazi usho ukuthi usezoba umkhokheli ke lo. Meke kwagudluka kuzongena yena aqala umuntu anyanye leyo nkosikazi usengaze ayifakele ngisho poison ngoba vele ihamba nesalukwazi sasigangile leyo nkosikazi. Hawu phela omabani babona nje akudluli lutho kumkhokheli awusakwazi ngisho ukuyeka kumkhokheli ubabona bekumile. Angazi ke mekuthiwa nabo bakwenza lokho. Hayi ke angisho lutho ubona lapho bagezile. Thatha imbuzi encane hayi isibherha hayi imbuzi enkulu encane ngena ekhaya kuleyo yindlu ngoba siyazama sifuna indlela ukuthi laba bantu okuthiwa sibathethela amacala siwathethe phela nasekhaya singagcini ngokubanikelela esontweni kodwa ekhaya kube kumahlakahlaka bengahlangene bengewona umndeni. Mina bake bangibuza ukuthi asikubonanga ubungayile ngani eSwazini njengoba bade eseSwazini. Uthi ke leli khehla lapho kusuke khona inkosi ingakho abantu kubalekile ukuthi mebeya emhlanganweni
ungahambi uvathazela ungawuphethe umphako walabantu abakuzala lezi zibongo ezimbili noma ezintathu kuya nawe ukuthi unikelele izibongo ezingaki ufike ubanikelele ngoba lo mnikelo uwona okwazi ukubakhipha lapho bebhajwe khona iwona owenza ukuthi noma nawe ucela okucelayo bethi kodwa uyasikhumbula noma engakakwenzi lokhu kodwa sizomhlephulela thatha nansi ke imbuzi uhambe ekhaya dine lapho wakhe khona nina basekuthaneni mina njengoba nguhlongwane nje nina basemangwaneni nina baboyikhala ilingane kanjalo nansi imbuzi nansi insipho engifuna ukunihlambulula ngayo engizonigeza ngayo kiwo wonke amaphutha enaninawo nisaphila emhlabeni ngoba noma ubani mesaphila emhlabeni kuyenzeka agcobe lapho bengafanele khona ukuthi agcobe ngiyogeza ke lo muzi ngiyonhlambulula ngaphandle bese ngihlambulula nomuzi ubale wonke akamacala othanda ukuwabala ababa aqambi manga khona abantu abanolimi lokuxabanisa abantu ekhaya ngisho endaweni futhi ngeke mase bephika ngeke uzumelane nabo hamba ke uwabale onke amacala wazi ubalwa imayobalwa uwe owafika kuwena ekhanda bese uyasho ukuthi nalawa engingawazi kodwa ngicela ningasali ningathi hawu mina ngibalwanga ngani ngoba umndeni mudwe icala lomuntu liphele izizukulwane sesikhombisa cabanga ke lezo izizukulwane lawo macala engekho umuntu wake wabalungisela ukuthi awazi ukuvimba yini wena njengoba usekukhanyeni bese niyahamba ngaphandle komuzi seniphethe ama-1 rand niphumela ngaphandle nemba umgodi lapho niyabageza niyabahlambulula senithatha inyongo yakhona senithatha umswane nikuthele emanzini njengoba nigeza lo omdala ozobe nigeza noma lo bani othunyuthe nigeze siyanihlambulukela nina bala ekhaya kanje sitha kube nje ukhuluma indaba yamacala sicela ukuthi nigezeke nathi bese sigezeka naba namathelekile ngokubi namhlanje sicela ukuthi begezeke bengathi mebeze ekhaya beze kuku amaNazaretha axakekile kodwa uNkulunkulu nangu phambi kwethu akukushe lokho akulungile futhi uNkulunkulu akakuthandi usibusisa eze sibusise kathathu ma ungabe uyanothisa kolinda kogibisila wayisikhipha isibusise ezephinde kathathu ngoba efuna ukuthi sisizakale kodwa mahleli singenzi lutho emakhaya sizoba nenkinga khona uNkulunkulu esesibusisile uzofuna ukuzoba sekomidini nokuthula imemezelo kanti hayi ikhehla lakini lalivele liqakile endaweni ubuduna lalifuna ubuholi beyinsizwa kwakuyilo phambili yonke into lalifuna ukuthi kube yilo kanti la ezulwini akunjalo bese ke niphatha lama-1 rand senivule umgodi nihlambulukela idalwa zala anibizanga umuntu ngegama ngoba anibazi bese nibacela ukuthi siyacela ukuthi ke nikhulume ngoba kunama individual noma ngawani banawo abamacala semaphaketheni noma senikwenzile lokho asebeyoqhamuka ukuthi njalo mina kwakuwukuthi kodwa kuyokwenzeka kahle phela akuseyubalona lolu lako bekufanele kube yilona ngoba senibagezile ngokubahlanganisa bonke seniphethe lezibane seniyakhanyisa nihlabelela ihubo lakini noma nenza njani kuyoba kunina seniyangena lapha ekhaya ngaphambi kokuba ningene kuphume wonke umuntu ekhaya kwase ngena oyedwa ophethe amanzi nalo mswane lamanzi anenyongo nalo yamswane uhlambulula umuzi ukuze umuzi uhlambuluke ube clean ukuze noma befuna ukukhuluma bekwazi ukukhuluma ngoba isisusiwe leyansila elikubona sekusele lokho ke ngomuntu akazozazi yena ukuthi yena khona lapho
akalimala khona akanqamuka khona umlenze osekufanele niyomnikelela useyofika mhlawumbe ethi mina nganqamuka umlenze hambani niyonginikelela emzini wasebuhleni bamaNazaretha. Emakhaya asiwaphatheni kahle amakhaya. Ngikhuluma lokhu kunofakazi khona la ngiyazi. Nokuhlonipha kulabo basiganile kuyafika ukuthi ngikhuluma. Ukhona la umakoti wasekhaya ogane umfowethu. Uthi wathelele ebusuku. Kwaqhamuka indoda ayengayazi. Kodwa wayibona le ndoda ukuthi yakulomuzi wakaHlongwane abagane khona. Uthi babehamba nomkami ngaleso sikhathi. Babe nomkami uManxumalo. Uthi yaqhamuka le ndoda yathi nina anihloniphi la ekhaya. Uyazi ukuthi anginiphose kulomgodi uthi canukile uthi yaphakamisa izandla ifuna ukubaphusha uthi ngathi ngithi ngiyaqalaza lapha eyayisiphushela khona ithi kwakuwumgodi owawungaboni ukuthi uphelelaphi njengoba sike sizwe kuthiwa kunemgodi engenamkhawulo nje. Uthi ke hawu siyahlonipha nje ukhona la mhlawumbe bayamazi uMangubane Hlongwane. Hawu ngoba siyahlonipha nje akasakusho ke lokho esibonakalweni sengiyabuza ke mina. Hawu niyahlonipha? Yebo siyahlonipha. Hawu ingani ngakubona wena uqimbile kumemulo kanje wawungafake lutho into engumhloniphe ekhaya. Hawu cha ngangifake ingubo lezi zinto ezithungwane yazibona lezi ezinhle mekuyimshado nemkhehlo nakanjalo. Kwakukhona into angazi yayinjani. Ngithi mina ngumuntu nje wasemhlabeni ngakubona nami ngakunothisa ukuthi wawungahezile wawungahloniphile kanti abanikazi bomuzi abakufuni lokho. Nani ke bomkethu nani bomama thina sikhuliswe izalukazi zesintu zithi kodwa ngizophuma kanjani nginqune emzini ngiqimbile. Ngoba ugqokile nje lo muntu zingaphumeli ngisho phandle ngoba bezibambe umthetho. Le generation yethu uzumbuza uthi hawu awusashadile la ekhaya waphuma nje impela waqunguluzela kanti bakubuka abanikazi bomuzi kusasa uzothi mawusubanjiwe uqala uzohlupha izingane zakho. Kuyekeni makuukuthi niyakwenza kuyekeni impela ngoba abanikazi bomuzi ngale abagayelwa mphako abanye bashada kodwa bazange beyikhipha inkomo yombeka ayikazi ihlatshwa namhlanje. Hayi cha mfumane kababa ngicela ukwehlela ngenzansi. Nkosi kusise nekuzwile. Wale nkulumo ekhulunywa linsizwa kwaHlongwane yabanenhlanhla umkhulu wayo ukhokho wayo wayithuma ukushela yafika izinto zenzeka. Ngifisa ukuthi uma ukhetha inkosi ukhetha uNazaretha uye ubhajadiswe ushembe akugeze ube muhle. Ngifuna ukwenza umfanekiso ukuthi emndenini wakini into ecindezela amaNazaretha wonke umndeni wakini njengoba ekhuluma ngomndeni baye babona ubuhle bakho nokukhanya ohleli kubona bese beza kuwena bonke. Umfanekiso wami uthi ubuke uthatha isiketekete usilayithe ebusuku hamba ufike usibeke ehlathini uzosibona emva kwe10 minutes ukuthi sobe sisakhanya yini sigcwele yonke inhlobo yezinambuzane zizohlala kuso ngoba siyakhanya. Le nkulumo ke ichaza lokho ukuthi njengoba singamaNazaretha asihlehle phela siyobuza amacala njengoba esho ukuthi sesutholile ukhiye ukuthi noma kungafikanga enkosini ufuneka ngiyothetha icala lasemhlabeni lomuntu kodwa lomndeni asilithethe ekhaya njengoba kade sitshelwa. Amen. Sengathi singasukuma sikwenza. Amen. Cela uNkulunkulu ayibusise lenkonzo ebandleni lakhe lingcwele. Amen. Bese siyayivala.
cela uNkulunkulu emina siphindule ukukhuluma namaNazaretha siyakujulayo sibakhumbuza abayingcwele kulezi insuku ngizwe uNkulunkulu eyixoxela nje ememinyaka endlini yakhe ethi siyakujulayo konje ngena nini egumbini khuluma nezingane emkhukheni wathi kufanele njalo namaNazaretha kuthi kuyofika umhlangano umuntu abese no 7 days elindile elinda umoya oyingcwele kwakunjalo wexoxa nezingane baba bengaxoxe namaNazaretha bexoxa nje ikhuluma nezingane athi sengiyohlala egumbini ngilindele umhlangano kaJulayi ngeviki elizayo amasanga azobe evuliwe ebuhleni amen zobe yithini ingilosi nabahlabeleli nokhokho bethu sizotshelwa isihlabelelo Nkosi besisuguqa kwebandla Nkosazana kwaDlamini azinoma usinamile igama lakhe ikhona ikhona 126 kuleli viki siyakulo ingilozi Palama
Jesu